konke okukhona siyabuyelela nawe. Siyabonga ukubakhona nokuhlanganyela uNkulunkulu athi ngekazi ngaphezu kwaloko nami angibiyelele Nkosi ngabo okazoli makoti wakabani wakambani shani siyabonga abathandekayo nami kuthiwe nje angibeke izwi ngusake inkosi ukuthi-ke kube yona ekhuphela ngaphezulu ngehlele ezansi mina ngikhiphe izwi layo ukuthi-ke okukhona bathandekayo abesuke laphela. Amen. Asiyabonga mfoka shakwalana. Amen. Siyabonga bathandekayo. Mfoka zonke inaka edeni ngifuna ukuba omncinyane lo unkosikazi wakwaZoni akusunkosikazi weSomo. Amen. Uzongizwa ukuthi uthini? Noma ngomuzonke akusunkosikazi weSonto unkosikazi wakwaZoni. Kuwe-ke uza ngoba-ke wena ubizelwe-ke ekukhonzeni ungumsizi wakho akusiye unkosikazi weSomo. Amen. Balimele abantu bangcwele ngokuthi-ke amankosikazi ayesontweni. Ngicela nje nami ukufunda nje kabuhlala. Siyabonga kakhulukazi eziyalweni eziye zaba khona. UNhlanhla uNamngoma eZulu khona naye la siyabonga azange ngithole ithuba lokuthi nami ngibe khona. Ngangifisile ukuthi nami ngibe nesiyalezo enginikeza sona. Kodwa-ke uNkulunkulu akathandanga ukuthi kube khona leso sikhathi. Kodwa namhlanje-ke ngikhona. Ngicela ufunde mntakababa. Qala kodwa. Kancane mntakababa ngiyaxolisa nje kancane. Usuka hayi. Amen. Siyafunda kuJohane chapter 2. Isimangaliso sokuqala sikaJesu. Wathi ngosuku lwesithathu kwakukhona umshado eKhana laseGalile. Yes. Wayekhona lapho unina kaJesu. Ngiyabonga ima kancane. Ngosuku lwesithathu wayekhona lapho unina kaJesu. Ngiyathemba ukuthi-ke abazali bakho bakhona. Amen. Bakhona. Abazali bakho bakhona. Siyabonga abathandekayo. Bakhona-ke abazali benu. Njengoba-ke nila ngalolo suku olungaka usuku lomshado. Lona-ke kwakumshado waseKhana bathandekayo. Ithi-ke izwi wayekhona unina kaJesu emshadweni. Hallelujah. NoJesu nabafundi bakhe babemenyiwe emshadweni. Ngicela nje ume khona lapho. NoJesu nabafundi bakhe bebamenyiwe emshadweni. uJesu nabafundi bakhe bamenyiwe emshadweni. Mntakababa ngazathi nawe ungammema uJesu emshadweni wenu. Ake nimeme uJesu emshadweni wenu. Sezikhona zonke izinto uma umema uJesu emshadweni wakho. Ngisho nawe oshadile oshada ngaphambili ngicela umeme uJesu emshadweni wakho uzobonakalisa izibonakaliso ezenzakalayo uma ungammema nje uJesu angene emshadweni wakho. Hallelujah. Amen. Amen. Sicela-ke ukusondeza inkosi yamakhosi. Lithi-ke izwi uJesu naye wayekhona kodwa-ke yena wayemenyiwe naye emshadweni waseKhana. Ake simemeni uJesu kuzo zonke izinto esizenzayo emshadweni wethu. Ake simeme uJesu asondele ithi size sibone izimangaliso azenzayo. Izwe lethu lonakele namhlanje. Siphila ezweni elibuhlungu. Ngicela-ke kuye ezweni lesibili. Oh, la
nabo beze ukuzozingathisa abantwana babo kodwa ke noJesu naye wamenywa emshadweni wakaZondi namhlanje sicela kumema uJesu asondele kuza kwazi ukuhlala kini nizokwazi ukuthi manibheke kuye nizibone izinto zihamba kanjani usesithunjana funda mntaka ukuzalwa kukaJesu siyafunda kuMateyu chapter 1 yes lithi ke izwi kwaphela iwayini emshadweni seliphelile iwayini kodwa uJesu wakhanda iwayini elimnandi ukudlula elinye ezohlala ngezikhathi zonke so uma nimemile emshadweni kuyohlala kumnandi ngesikhathi sonke lokho ukungosana nako uzokwandisela kube kuningi funda izwi ukuzalwa kukaJesu Kristu kwabanje yes unina uMaria esemisele uJosefa bengakahlangani wafunyanwa ekhulelwe ngomoya oyingcwele lana ke sithola ke uJesu kuzalwa kwakhe lithi izwe eBhayibheli indoda yakhe sekamisele noma sekulotsholiwe ngoba kuyalotsholwa phela uma ngabe kuyalotsholwa nakhona kodwa ke kwatholakala ke unkosikazi esekhulelwe amen manuel utholakala ke unkosikazi esekhulelwe kodwa ke ukhulelwe njani ukhulelwe ngomoya oyingcwele funda kepha uJosefa indoda yakhe engumuntu olungileyo yes engathandi ukumthela ngehlazo ya wayefuna ukumlahla ngasese la uJosefa wayindoda elungile futhi ngiyathemba wayemsaba noNkulunkulu wayengafuni ukuthela umkakhe ngohlazo namhlanje abazalwana bakhona abakhola bathela amakhosikazi ngohlazo amen bathela lithi ke izwe iBhayibheli namhlanje wayengafuni ukuthi ke amlahle ngasese ukuze amthele ngohlazo lana namhlanje siyahamba abanye sinamakhola sambi ukhola ubheke emva kodwa ke sihamba namakhosikazi alahlwa kudala kodwa uyahamba uliphethe ibandla lingaka amen bathandeka kodwa ke uhamba nonkosikazi omlahle ngasese angazange wazi ukuthi ulahlwe kanjani mfoka Zondi kuyoba usisi uma ngathola ukuthi solahlele unkosikazi ngasese angazi yena izwe iBhayibheli namhlanje wayesaba uhlazo afuna ukumlahla ngasese funda esazidla ngalokho bheka ingelosi yenkosi yabonakala kuye ngephupho ithi Josefa ndodana kaDavide ungesabi ukumthatha uMaria umkakho ngokuba lokho akukhulelweyo kungomoya ongcwele lokhu akukhuleleyo kungumoya oyingcwele islami ke lila ekuthenini singalahli amakhosikazi angazi athi ke uMateyu bathandekayo ku-18 ngoba ke uMose wayibhalela incwadi ukuthi ke ningayenza idivorce kodwa kwakuyintando yenu leyo manje ke mangabe uyamlahla lo nkosikazi mlahle nje kahle ngoba wabhalela mhlambe nayo incwadi kodwa ke okufuneka ukwazi ukuthi ke awuyithatha omunye unkosikazi asaphila lo awukumthatha omunye unkosikazi lona asaphila izwi liveza ukuthi ke uma ungathatha omunye unkosikazi ephila lo ngoba ke naniboshelwe phambilini naboshela ejokweni linye kodwa uma ungamlahla lo angazi noma ke uthatha omunye uqhubeke naye ushaya ivangeli uthi ivangeli liyahamba liyaphambili uyaphinga amen bathanda akasiqniseni ukuhamba kwethu asilungiseni ukuhamba kwethu ukuze ke nawe ukhululeke miyeke aze afe lo athanafa lo songamthatha omunye ngoba sokhululekile lo yake okwakwenziwe isibani naye akasekho kanjalo nawe mama kanjalo nawe mama awuyi ungena kwenye indoda uma ke le ndoda isaphila izwi lithi ke awungeni komunye umuntu ngoba lo uboshelene naye uwenzwe izifungo athi lo Mateyu mayiveza lamazwi fuzani umama wenu uSara owayethi ke kwindoda yakhe uyinkosi yakho ke ufuna ukuthi ke kulo mshado wenu ngenani kahle lana siphezulu kwezinye izinkinga kodwa ke uma mmema uJesu simbonile uJesu uma bemmema basemkhunjini uma sivela ivumu lithi izenkosi ngoba bebona uJesu wamvusa
kanjani ifumfumu asikuthula ifumfumu kunokuba sithule ziyawanda amen bathandekayo bese kwanda ke iy'nkinga ngoba ke la sihleli phezu kwey'nkinga iy'nkinga zethu ziningi kakhulu amen ngey'nkinga esizenza thina abanye bangena emshadweni uyise nonina bengazange bawubona umshado lawo-ke ama-after effect uma ngabe abazali benu azange bangene emshadweni ngifuna ukuthi buyelani-ke kubo nibatshele ukuthi bangene emshadweni ngoba nina seningenile uma ningakwenzi loko ziyavuka lezi zinto kuyobonakala nani seniwuchitha lo mshado ngoba nabo abadlulanga ezintweni okuyizo ngiyabonga-ke nami athandekayo bengithi mfokazondi ngikunikeze lawo mazwi awabo umphako nambatha nambe nophethe ngey'khathi lonke uzwile ukuthi nawe uyakhonza uyakhola futhi-ke kodwa namathele ezondeni yakho isomo lizamufa kunalo baba kuninto zonke lizamufa wena bemelela-ke uye nenze izinto zikababa unkulunkulu ngizobona emshadweni uyawuphusiseka inkosi ayibusise ukufunda kwelini
Shaya, bro. Siyabonga amazwi kuba uRotholi ungakakhulu. Alibuyele emuva abazalwane ungakawenzi umsebenzi. The problem iba kithi. Ngoba kuyenzeka izwi liyehle. Then wena ungalivumeli ukuthi lisebenze. Makabonga uNkulunkulu. Ngoba uthi uNkulunkulu ngisemnyango ngiyanqonqotha. Ozayo. Ozwayo makangivulele. Makabonga uNkulunkulu. So kuyenzeka ukuthi mukhethi ukuthi lehle izwi kodwa lingasebenzi. Lona liyasebenza kodwa wena ulivumeli ukuthi lisebenze. Makabonga uNkulunkulu bazalwane. Ngingamosha isikhathi ngiyomcela ubaba uMkhonza ngikunika 5 minutes. Nakaqeda ukuthi mokhethi ngicela ufunde izwi lomnikelo siyanikela bazalwane. Abazalwane bangakanikeli abangakabhalisi Amen.
uJesu. Amen. Owathi ngokufa kwakhe thina sabantu siphila okuphakade. Amen. Ngiyabingelela usokhaya basho shabawo. Haleluya. Nogogo ngiyabingelela. Amen. Ngiyabingelela mfundisi uphatho. Ngiyabingelela. Amen. Ngibone bonke ukukhona lebandla likaThixo. Amen. Haleluya. Ngiyabingelela kuwe noNdaba. Amen. Nonkosikazi wakho. Amen. Amen. Umthetho wakhona ukuthi sisuke singakhulumi kahle uma ufika kulela nkonzo eyomshado eyamiswa uNkulunkulu. Amen. Njoba bowumile emini umfundisi azomfaka indandatho benime kungoleni okaNkulunkulu. Futhi uwe ikhethele phakathi kwephantama. Uwe ikhethele. Kodwa hamba lento njengoba umkhethile emncane ngomzimba akwenzeki noNdaba azohlala ekhaya. Ngithi akwenzeki azogcina kulomzimba. Ngifuna sibuke isisekelo elisakhile emshadweni wethu ukuthi nakhasiphi nimeke usiphi isisekelo. Kodwa ke akwanisiza ukuthi nimeme uNkulunkulu engumqalisi nomphelelisi ukuthi bonke endleleni yethu ngoba uhambo soliyaqala manje. Soqala uhambo ke manje. Kodwa akwanisiza ukuthi niye kuNkulunkulu. Haleluya. Amen. Haleluya. Umubisi kaNkulunkulu encwadini kaTimotheyu uthi ziveze uthembekile phambi kaNkulunkulu naphambi kwabantu. Haleluya. Bese iBhayibheli umshado babili abantu abayongena emshadweni. Futhi umshado akubona bonke abantu abazongena emshadweni. Bakhethiwe abantu abazongena emshadweni. Haleluya. uNkulunkulu anisize noNdaba ngiyazi uyindoda ethobile kakhulu. uNkulunkulu akusiza kuphela leyo nhliziyo umthande umngakho noma sengasekho imali noma ubuhle lobuso bungasekho umthande. Mama inkosi yakho le. Lena inkosi yakho le. Amen. Uhlale uthobeke ngaso sonke isikhathi kube ngathi kubuyo inkosi.
3 verse 7. Kanjalo madoda hlalani nabo ngokokwazi njengalokhu owesifazane esitsha esibuthakathaka. Nibanike udumo lokhu beyizindlalifa zomusa ngokuphila kanye nani ukuze imikhuleko yenu ingathiwa. Nondaba mnikeze unkosikazi wakho. Haleluya. Sengisho noma ubona ukuthi ayinanga noma akaphekanga. Kodwa nabo wakho umsebenzi uthunqoma ukuthi mama umuhle noma ubona ukuthi cha akuhlalekanga kahle mfowethu. Umnike udumo unkosikazi wakho. Ngisho ekuseni ephuma emsebenzini. Ngisho ebuya unkosikazi wakho umnikeze udumo. Bamba lento. Akwenzeki Nondaba ufike emzini wami uhamba wedwa ufuna umngaka. Lasithenjwa phakama. Akwenzeki. Ku2 months nje lokho uhamba wedwa nasedrobheni umama umshiye ekhaya. Uma ngene enqoleni awuna ukuthi phuma uyafuka uyaphi. Angithi uze kuwe. Uhamba naye. Nawe kanjalo mama. Uhamba naye. Kodwa bamba lento. Ungamvumeli kuNondaba ahambe iziguqo. Ungamvumeli kuNondaba ahambe iziguqo. Ngoba kuqala kwenkinga leyo. Ngokuzohamba ngoLwesihlanu umgqibelo kuye ngeSonto. Ukhathela ngazo ukuthi lapha ekhaya kulungiswa kanjani izinto. anikele njengalokho asikhethele kona. Amen. Siyafunda kwabaseKorinte chapter 9 verse 5. Ngalokho ke bengithi kudingeka ukuba ngincenge abazalwane ukuba bandulele ukuza kini.
balungisele ngaphambili isipho senu esathenjiswa ngaphambili sona sihlale silungisiwe sibe njengesesibusiso singabi njengesokunishana kepha nakhu ohlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana nohlwanyela kakhulu uyakuvuna kakhulu yilo naloyo anikele njengalokho azikhethele khona enhlizweni yakhe kungabi ngokudabuka nangokucindezelwa ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza Amen. Ulamakatsa wena Jesu Unzarezi Oh,
Sizongena enkonzweni yezipho, amen. Inkonzo yomnikelo, amen. Nginamabandla nje mathathu nje ayaphuthuma khona abazalwane abaya emsebenzini. So ningixolele makwenzeka ukuthi ubona ngibiza ibandla olitholela noma elikufixela, amen bazalwane. Ngicela isiphiwo samaKrestu. Isiphiwo samaKrestu Church of Christ ongakabhalisa ngasondela
siyabonga ukubizwa nathi izibandla lesiphiwo samaKristu. Amen bazalwane. Basebandleni indumiso abangakuboni onobhala nisondele nje nize ngapha abangakaboni onobhala imali yesinqumo. Amen. Sibiza imizimba kaKristu ibandla lasekhaya.
ukudla umzimba kaKristu. Siyambonga nje uNkulunkulu ngokusipha ihloko ezifana nani. Siyambonga nje uNkulunkulu because okuzokwenza ukuthi umshado wakho ukuthi ukwazi ukuthi sustain, ukuthi uzomela ukuthi umsebenzi wakho ukuthi uthande umama, ukuthi umnakekele lo mama. Iwona nje umsebenzi onikezwe wona njengobaba. So nje kucela ukuthi nawe mama wenze kanjalo nawe kubaba, ukuthi lo mndeni singawutholi ngelanga uhlakazekile. Usezandleni zenu lo mshado. Awukho ezandleni zebani, but lo mshado sikuwo namhlanje usezandleni zenu. Ngifuna ukuthi noma ngelinye ilanga mangibuya ngimthole nibambele ngezandla eziko. Lalela